emakhaya belela lapha sohlelo lethu kumgwazi babuyele emakhaya bekelela na ingwe ehlezi enyingweni babuyele emakhaya namhlanje ke sibhalele usisi la wathi ucela simsize unenkinga nomuntu ade qashe kuyena owagoduka kushuthi kwaba nenkinga zokuthi amfakele imali baxabana lapho ke so bese siyacela ukuthi singenelele kodwa ke babukeli nani nyafa anginama nengile ngamaningi ke sinike khona before sinikele khona babukeli ngicela singakhohlwa subscribe si-like phela share futhi dango Ngumbali ngibhalele uhlelo ukuthi lungisize nginenkinga kaMastandi uMastandi ngahamba ngaye ekhaya ngenxa yenkinga yepassport ngase ngithi ukuhlala besichumana ke kodwa efonini ngisho ukuthi ngiyabuya imali ikhona ngikhona ukuthi ngifake mase ngibuya ngathola ukuthi uMastandi impahla zami ayisekho mangikhulumisana naye athembekise ukungishaya so ngase ngicela uhlelo ukuthi lingiphekezele siye kulanda into zami kuMastandi Ikona la yabafunda lapha idongi khitwa kanjena go ubani thina sisi bona isidumbu la igcekena understand kwenzeka kanjani salopho nasi lesi uba wena uma sisi uzobona ukhuluma noba ubani wena uzongfolokela endlinyami hayibo imina ma ubani ma imina sisi ya ubani ngingavulela kanjani umuntu engingamazi indaba ungayichazi ukuthi ubani umbhali lo ayiqashela emqashweni yakho cha uchazi ngani mama wasuyalwa manje angini ngiyabuza hayibo indaba ufunani we mama ngithatha ufunani uba lalela wena bhuda ngikwazi ngiyahambana ufunani ngoba sasinele sihlale phansi sikhulume kahle cha wena njengoba wahamba nje uzongqhamukela nabantu engingabazi ufunani cha ngithi sithi sicela ukuthi uzongimela kancane kuyafana ucela ukukhuluma nalo ngicela ukukhuluma naye kuqala ayikho into uzochaza mbali noma ngeke uzuchaza lalela uchaza kanjani ulwa ani uyalwa nje ngini ngiyabuza ngithi wena fanele ungichazele ukuthi yini ekubeka la asindlele sihlale phansi uze ngani no ukuze sichaze size ngani ngiyangijwayela nini hawu wasuyalwa manje ubani okujwayela ngiyangena noma nenzenjani bona lezi igoro ngiphathele zona lana nizolandani la ima-ke wethi sasize nje yini enibeka la ngoba nina ngazani lana ngihlangene mina nani alright sisi kahle sila sihamba malana nodaba lakho udaba lwani angazi uchazelile lo ukuthi ngobe lana nje wagcina nini ukubuya la egcekeni okay sisi wesisi ubuhlala khona la bengihlala khona angithi sisi uyamazi sisi ngiyamazi kodwa unichazelile yini ukuthi ngobe sefike sengqongqoza nje nani hamba nani ngingahlangene mina nani nichazelile ukuthi into embeka la yini ngalesikhathi okay sisi bese acela ukuthi noma singaya la kuhlala khona usisi ukuze siyokhulumela khona ukuze sithothele ukuhlala sixoxeni ukuthi sikwazi ukuthola isolution sixoxe nje ubani wena ngoba mina ngikwazi ngizokuchazela ukuthi ngubani mase sihleli phansi yini ezokufaka endlini yami ungakangichazela ukuthi ubani endlini yesiqashi hayibo igceke lami leli indlu yesiqashi kanjani ngoba phela ikwami la uyana uyasho ukuthi isiqashi okay sisike ngizokuchazela mase sihleli phansi ukuthi mina ngubani mbaluze ngani la ngizokuthi sizokhuluma mayelana nerent njengoba ngangikuchazekile ukuthi ngabambeka ekhaya kwase imali yerent ngiyiphethe uyiphethe emva isikhathi singanani emva isikhathi senyanga ezimbili kodwa mama ngicabanga ngoba ngingasebenzi nje ucabanga ukuthi ngiphila ngani mina angithi wena ube nawo amandla ukuthi wena uze nezigoro uzofika nazo la endlini yami emva ukuthi ungangirentela ube wazi kahle ukuthi mina ngiphila ngayo le mali nami ngizama impilo nami ngisebenza nami ngabambeke swathi fanele mina ngi-understand lalela ibhizinisi leli angisebenzi ngendaba ukuthi ngiya-understand angi-understand ibhizinisi wesisi manje fanele ngilinde wena mina ngoba ule koSwatini sisi cha mama phela nama sikuthanda kwami ukuphakamisa umoya kwakho ngeke kusize kakhulu sikuthanda kwami uthanda kwami manje mina fanele ngenze njani I'm running a business ayikho into fanele mina ngabe nawe siyayixoxa into fanele ngabe wena wayenza ukuthi umusa emakhaya ufake imali yami akukhonakala ukuthi ufake imali ayikho le nto manje ngicangumela lalela ngicangumela ngicangumela la ngicangumela amasimba lento ayikhuluma into engikho
Yezwa, ngithi ukade uzongibhedela la. Uzobhedela uzoyithenga, uzongijwayela ngani? Imali. Lalela lento yenzayo usungijwayela amasimbo. Kokuqala uzongibhedela la urentanga wena la endlini. Number 2 uzongifikela nezigore engingazazi. Ngizongibamba la endlini yami kwami. Kusho ukuthi ngidabula la. Kusho ukuthi ngidabula impahla yami. Yini okubeka la wena? Sicela usivulele endlini kasisi. Ngivula ngoba kwenze njani? Indlela kuphi la sicela usibonise. Yephi? Lesivale. Uyaphi lo? Lesivale isiblock. Alright. Uzongifukela. Sicela usivulele leyana. Manje nina ngoba nibhizi niphusha amakhanda nithi niyokwenza njani lapha ngoba phela ukhiwa kimi. Lalela sisi. Thina singenza nangenye indlela makuwukuthi awufuni. Yiphi le ndlela enicabanga ukuthi nini nifanele naso isikhiya naso noma ungasigcina lesakho. Sigcine lesakho ngoba ufuna ukusigcinela. Ima wesisi ungamlwisi. Ngenza njani? Siqale phansi sixoxeni kuqala. Indaba seniyivulela nina la endlini yami. Indaba niyivulela. Ungibambelani uzongifukela nawe. Ungibambelani? Sisi. Ungibambelani ngoba usufika nini? Yazi nina kahle niyangijwayela nina. Ngiyangijwayela. Webani bathatha phela abantu lapha. Ngenkathi ufika wena uzoqasha la wawuze nalabantu lapha. Inkinga mangikhulumisana nawe awufuni ukuthi kusale Sikhuluma ukuthini? Ube sikhuluma kahle ngabe lokho emakhaya. Uxakekile usuka le kwaSwatini uzofuna indawo yokuhlala. Wawunalabantu lapha. Mina ngizojwayela amaSwati bo. Hayibo, impahla zami. Abazenze njani? Impahla zami. Kwenzakalani la sisi? Ikhona la buhlala khona sisi la. Yebo, umbhedelo uyangwazi. Kwalesikuta lesa ngathi sikuta sani mina nganginescreen sami lesikhulu sasihlala la. Ifridge ayikho, ikhabethe leli la. Nengubo zami, iwardrobe yami. Impahla zokugqoka mina ngisenazo. Wena ufika la wena emva kwesikhathi ukuthi uhambile. Usunezinto ozoyikhomba wena la endlini. Usuyazi ukuthi wena bekukhonani ngingekhona. Awurentile? Uhambile wena wayalekini. Usuka le ungazongijwayela kabi wena nangamasiko omswati bo. Sisi. Befuna ngenze njani mina ngoba indle egcineni bekufanele ivuleke kuze kuzokwazi ukuthi ngene esinye isiqashi. Manje befuna ngenze njani mina ngikhamise. Imali. Ungarentile wena. Kanti ubuhlala ngani la? Sisi. Cela ukuthi sihlaleni phansi ukuze sikhulumeni kahle ukuze uzokhokheleka imali yakho. Ngihlala ngihlalane. Indaba sekufanele ngikhokhelwe manje. Sonke lesikhathi mina benicabanga ukuthi angithi-ke njengoba ela. Njengoba yena engazi mina ukuthi mina angisebenzi. Uyena ozokhuluma nawe. Ngoba kini wena? Umbuzo. Yena ndlela wafundiswa ngayo lekini emaswazini. Wena namaswazini yena ndlela nenza ngayo nenza njani nina namaswazini? Wena ndlela nenza ngayo leswazini ukuthi utshela umastand ukuthi akakubekezelele. Uzobuya uzongenzela amasimbi ungiphathela abantu engingabazi lana. Kwami egcekeni. Impahla zami uyidayiseleni ngezona. Impahla bekufanele ngizenze njani? Bekufanele ngenze njani? Ngibeke Lipitani nje isebenzi lendlu la isebenzi. Uhlangana kubona nezinto engasebenzi kwakhona la. Kwakhona la uzoyibhadala impahla yami. Uzoyibhadala impahla yami. Yazi ngomshanga empama kanjani lokho bezongijwayela amasimba. Imali. Sicela sithole nokuhlala phansi nesibindi bo wembali. Yazi unesibindi wena. Imani. I-solution soyithola kanjani masike ayikho i-solution. Yazi i-solution ithi njengamanje. I-solution ithi nina. Nithola amakhanda engiyangiphumela la. Ngisale naye ngixoxe naye le ndaba. Kuze ngizokufundisa ukuthi nala azodlula khona ngaphambilini. Ngimfundise ngempilo ukuthi impilo injani. Awusinyeli isihlahla esikusizile. Lisazomshisila ngalo impilo akayazi ngiyambona. Wafika la kwami exakekile. Uyazi ngamrentisa. Warenta waqasha. Emva kwalokho useyahamba. Akarenti akanjani usahamba isikhathi esinganani umchazelile noma nifukulekile namnazo ukufonela ngaphansi ukwenzakalani. Ngicela ukuthi usi-understand la. Sicela ukuthi sihlale phansi ukuze ezochaza naye iside lakhe nawe uchaza iside lakho. Umchazele ukuthi wena ufuna ukuthi kwenzeke kanjani naye achaza ukuthi uzokwenza kanjani. Makuwukuthi uyavuma makuwukuthi awuvumi siyahamba. Sisike angazi ukuthi mhlambe ungazizamela nami into ukuthi sihlale ngoba manje akumele nihlale nisondelana sizicela ukuthi unyuke la kancane. Yebo. Cela usebenze okuhlala. Uhlala ba? Cha hlala mina. Noma wena noma ububiziwe la endlini. Kungahlala wena ke kuyona le nto sicela silandele. Wena ubuzohlala la.
Sesi bese acela silandele isihlalo. Angithi ufuna yonke into isolveke. Umbuzo okwenzani wena la? Yini wena umsebenzi wakho wena? Thula uzobona ekugcineni umsebenzi wami ukuthi Awukwazi ukungitshela ukuthi angithule mina endaweni yami. angithi ngizokubonisa umsebenzi wami ekugcineni mase sihamba ukuthi yini. Awuwenzeke lo msebenzi ukhohlwe indaba yezihlalo. Okay. Sicela kusithathele isihlalo sihlale phansi ngoba ngeke kukusiza ukuthi ulibele liphikisana nathi. Sifuna ukusolve into mase Manje mangabe mina sengikulethele isihlalo uzoyithatha le doti yale ntombazana ungihambele nayo. Hayibo ubani idoti manje? Wena udoti ngoba lento azongenzela yona amasimba. Amasimba ogcina imano. Lalela ke mina ngizokushaya mina wembali angizi ukuthi ngithini. Ngizokushaya mina uyangizwa ngithi siyalungisa. Ngizokushaya mina yazi. Ushaye. Yazini. Cela silandele isitulo. Linda la. Yabuya. Ngijwayela kabi. Uzothi manje into yokuhlala la kwami. Lalela sisi. Wena wehlisa umoya uyalinda. Kathela igaqaqaqa la uzothi manje into yokuhlala. Benzene ihlalo yini bengathathi ngani ihlalo la kade nisuka khona lize nazo la. Ngiphathela igodo uzofuna ihlalo futhi. Hawu. Ya, khuluma futhi. Nawe uyakuthanda ukuxoxa. Hawu. Fanele ngenze njani? Wehlisa umoya Ngimfica nje ngihlalele. Ngizongilethela lesi sibozi seswati esisukele sizongijwayela kahle. Eswazi amacalazi. Indaba angayifikela ngayo nazokhuluma yonke lento ayikhulumayo. Ngicela Uzokushaya wena. Wena ngokubona? Ngeke. Ngiyakutshela. imani. Cela uthi ukubuyela phezulu kancane sise ndoda ngicela ukuthi ungena la. Ume la phakathi kwakho. Awuyikhohliwe umlungisi. Okay. Lalela ke sisi. Before nje siye phambili. Mina ngicela uqale ngizike ngingwenye lezi. Hamba ngaphansi kohlelo umgwazela. Njengoba sila nje besibhalele uyena usisi lo ngale wathi unenkinga nawe ngendaba ye rent. Nanokuthi ugcina umvalela umbambele kodwa ke mina ngeke ngingamane ngicela kube uyena usisi ozochaza udaba ukuthi singani la mama. Cela ukuthi kube wena ochazayo ukuthi kwenzakalani size ngani la ekhaya. Njengoba nilana ngicela ukuthi ningiphezele nize lana. So ngila uThekwini ngokomsebenzi. Ngafika ngacela ukuqasha la ekhaya lama wanginika umqasho ngahlala sahlala nje unyaka. Kwase kuba khona isikhathi ngihambe ngeSwati ngiyofusele la iPassport. Okay. Mangifike eSwati ngikwase ukuthi ngathi ngiyahlala. Kodwa ngangichumana noma efonini ukuthi angikhona ukufaka imali ikhona ngikhona ukuyifaka kodwa ngizobuya imali ngizofika nayo. Mangifika ke la ngathola ukuthi endlini sekuzongena umunye umuntu into zami ayiphelele. Ifridge ayikho, iwardrobe ayikho, iTV ayikho kunayo sifuqafuqa esihlele emva kwakho nami engasazi ukuthi sibuya. Okay. Ngase mangikhuluma noma ke angibuyisi. Ngase ngicela uhlelo ukuthi lingiphezele ke ngizocela into zami. Sisi uyayazi into usisakhuluma ngayo noma uyazi. Indaba nayo yini siso ngangami wena ngokumdala kangaka nje nosisiso ngangami wena. Yazi angifuni ukuthi kube ngazuthi. Manje indaba uthe mayichazela wakutshela ukuthi mina ngumuntu weyintandane. Cha uthe mayichazela abakho wathi siyohlangana nenkanyamba lapha. So manje ufuna ukuthi simlwele kuyona. Le ufuna ukudla izinto zakhe. Lalela nje. Mina angina charity case mina la. Yes. Nami indlela yokuphila nami engiphila ngayo le. Indaba yokuthi wena uzozwa iside lakhe unga-understandela misayidi bese nawe uyafukuleka ngaqeda ukukhuluma. Uzongilalela noma ngeke uzongilalela? Uzongilalela noma ngeke uzongilalela? Uzongizwa yini noma? Cha phela ngiyabona njengoba cha wena kumele ungizwe ngithi ukwazile ukuthi uzwe iside lakhe wasudicide ukuthi uzala wena. Awusichazele lakhe iside. Lalela ke ngoba ngikuchazela nje angina charity case mina la. Angiwona umuntu weyintandane mina la. Ibhizinisi nami indlela engiphila ngayo le. Angihambi mina ngone kumdidi kuze ngikwazi ukuthola imali yokuphila. Ubani kodwa nami indlela uyathuka nje uyabona. Kusho ukuthi wena uyabona wena lezi kukabuka zakho lezi kusho ukuthi wena uzothatha le uyazinekela umdidi. Uhlangana khona namawivu wena. Uhlangana namawivu. Uyazi ngokona ukungijwayela kabi lokho. Ukungijwayela kabi lalela akakho izinto wayithola la. Ngikuthi thini? Azikho izinto ozozithola la. Azikho nawe uzongihlalela phansi kwasa wena nje. Uzongihlalela phansi. Yewena. uzothatha le Yewena. Usukungidakela wena.
Oh. Ngiyalwa. Nizongilisa endlini yami. Cabanga ngoba usaba nje umuntu oyedwa, ucabanga nje. Nizolwa la. Akekho okulisa. Yona vele njengoba nifunekile nenzala vele yona ikhaseni. Wena olwayo thina sasikaze sithi. Nithi angenze njani mina? Kanjani? Ngithekisa umdidi mina. Makushuthi wena. Ngiyakuza ukuthi ubani umdidi. Ngithekisa umdidi mina. Shuthi lento ayenzayo vele beyenza kusisi ngoba em-overpower. Oh. Ingakho naye ethatha iadvantage yokuthi fanele ngangikhokheli. Ngoba shuthi mina fanele ngibe nomusa ngisineke mina. Hlala phansi uchaze lakhe iside sizwe ama. Iliphi iside wena ongalizwanga wena? Wena yini ngathi wena ufike la usuvela usunomqondo ukuthi wena nizongijwayela kabi nihlangene naye lo. Indaba niyazana nani? Yazi nasikakujwayeli kabi. Niyazana nani? Sizokujwayela kabi. Yabo Ngizamela kabi. Try me. Sodu uzobona. Try me. Yabo nje. Ngithi mina ngizameni. Okay. Awuchazeke lakhe iside. Yini safanele ngiyichaze? Yazini. Yini mina ngisafuna ukuyitshela ukuthi uyazi wena. Ngifuna ukukubonisa namhlanje. Enza ngibonisa. Lalela ke sisi. Njengoba usise sechazile nje isakhe lakhe iside, wena chaze lakhe iside ukuthi impahla zakhe njengoba sezingekho la endlini ingaphelele kanje zishonele. Isidayisile. Okay. Bekufanele ngenze njani? Bekufanele ngenze njani? Angithi bekufanele mina ngibeke impuphu etafuleni, ngizidayisile-ke. Futhi okunye bekufanele kungena isiqashi la. Uyangizwa? Bengeke mina ngikhamise mina ngeke imali idlula ngoba iyona vele into engiphila ngayo. Lendlu le. Njengoba nje yena ebekhamisile naye le eSwatini. Nami-ke ngikwazile ukuthi ngidayise nami ngikhave le rent le ebehambe vele ngayikhokhanga ngoba bevele ehambe vele engikweledi inyanga eyodwa nami bekumele ngiyikhave futhi bekukhona umuntu obefuna ukungena la nje befuna ngenze njani Manje ngaloko kusho ukuthi befuna ngenze kanti ungarentile wena wazini kanti awazini njengoba waphaphathe kusuka lapha ekhaya kinilalelanga uzongisiza kungiphindele kini ngoba shuthi wena umthetho awazi shuthi wena umthetho uyafunda wena yezwa mina ngiyenze into engaziyo ukuthi nginelungelo lokuthi kufanele ngikwenze bengake mina uzongiqishisela ngengidi lana ngiyabani ngandla kaniyapeta imachazela kaniyangibhedela yabona before size sithathe ama-action aphambili kumele uchazeleke ukuze nawe ube nolwazi lokuthi uma isiqashi sibe late ngerenti inyanga noma inyanga ezimbili noma ezintathu kumele usinike isikhashana sokuthini yabona wena sengikubonile wena papa ima ngilalele phela angithi nami ngilalele wena ubheda kakhulu wena yabo futhi wena ubheda kakhulu wena uze ngomqondo ukuthi uzongicindezela ngoba ngumastende ngeke ulungeke mfana wami uyangizwa ukuthi ngithini ile nto ngeke izisebenzele ngeke izisebenzele uma stand aside kodwa iqashi nesiqashi before usixoshe kwakho uyasinika isikhashana sokuthini umuntu akwazi ukuyofuna indawo somewhere unazo yini wena iqashi wena mina akona ka human settlements la unazo iqashi wena angidingi iqashi manje okay lalela yini kwenza ucabanga ukuthi wena usunayo yonke information yokuthi iqashi cooperate kanjani phakathi kwesiqashi noma stand kube kwayena lesi sidom lesi singazi ukuthi kufanele isidom mina ima awumiyaka gibele phezu kwendlu ukhululeka la somthula khona nawe uzobona seqathaka phezu kwendlu ukhuluma sekuqathaka mina kwami sekuqathaka mina kwami imina nozoqathaka ngifuna imina ozoqathaka mbambelani yazi wena lokhu ufikile umsebenzi wakho wokubambana nami imake okusho ukuthi kwawena shuthi utrainela ukuthi uzobamba mina okay ungibambelani wesisi yini ongibambelayo into zakho uthe yini nana okungekho i-TV ifriji wardrobe nempahla zokugqoka zikho ayina niyanyanyisa alright ke wesisi njengoba impahla zokugqoka cela imali yakhe impahla zakho wena shothi wayidayisa letha imali yami sisi sicela imali letha letha uhlangana noyise uhlangana bona nobaba ngane yami angithi ngokuwena lo uyidayisela into zami akunamali azoyithola lalela angeke asayithola imali athi uzonginika imali yami uzonginika wena uzokufunga indlu uzonginika wena imali uyangizwa ukuthi ngithini uzonginika yabona uzonginika wena imali wadayisa into zami uzonginika imali yakhe uzonginika angeke asayithola akunamali azoyithola uzonginika imali yami angeke ngikunike nayi Ima. Ongiyeka wena. Ngiyeka. Ima. Akunamali azoyithola. Ongiyeka wena. Akathathe uthi into zami ayidayisa akathathe leyo mali. Hey uzoyiletha le mali wena. Ima.
sisi Uthi kahle wena ukhokhela wena ukuthi kufanele kubuye izinto. Ukhokhe outstanding balance ungazangibhadela wena. Balance Uyahlanya ayisa. Hey lalela baba njengoba ufika kwakho naye. engasokhathala Khuluma naye. Khuluma naye. yazini Khuluma naye. Imali yami. Khuluma naye. engasokhathala Khuluma wena naye. engazuthi sozilento Khuluma naye. ukuthi awubaza abantu yabo mhlawumbe ubone ukuthi mhlawumbe siyakuncela Yini ufuna ukwenzani? Sekuhlale Ufuna phansi ukwenzani? yabo hlala phansi hawu angathi awuzwa ukuthi sihlala phansi yini uyayitshanyisa miyeke hlala phansi hlala phansi lalela sisi Unawo namandla. Unawo amandla abantu besifazane. Ima hlala phansi sisi Let's imali yami. Lungisela into yakho hlala phansi Let's into zabo ayidayile. Let's imali yami. lalela ima Let's imali yami. ima wesisi Yangenza ukuthi ngithini? sisi Let's imali yami. yakhe sisi angithi ubize thini Hey, imali yakhe let's imali yami wena. imali yakhe Yekukuthetha. imali Imali yakhe yami. Niki na imali yakho Athi uzobhedela. ubomkoleta malini 600. bala ke imali imnika imali yakhe 1 2 3 4 4 5 5 6. alright Yini ebenhlule ekuqaleni izobhezi ngizongibhedela la ngizojwayela amasimba amaswati bo. Wena uzokhuga injuku wena ngiyakutshela ohlala le ngakini. Mina ngibheka kahle kumzulu ke mina ngibhedela. Ohlala le ngakini. Uzongibhedela la. Bathi yahlanya. Businto Into zakho zakho zothola imali. Dalela le mali le ukhokha le mali bangibhale down. Yini? sisi Cala ngiphumela. imali okay Cala ngihambele. angithi ke isiyenzekile ke into obuyifuna uyitholile imali yakho Hey, mina le ndlela ngilalele phela Cela ningiphumele angithi ke ngayo. manje ke sekufika la khona la bese kuzogcina kufika khona angithi uthe wena imali yakhe engakusisi Yeah. sesicela kumnika impahla zakhe manje Yebo. Ayibuyi impahla zakho. Ungazongibhedela wena ucabanga ukuthi le nyanga leyo wahambe ngayirentile nale angazange ayirente semakhaya uthi mina bengenze njani na uRose ulo outstanding balance le angihlangane nathoko na Rose wena ukhokha le mali vele ngikweleta yona phezukwazi le mpahla zakho angeke kagogezolo ungafika kagogezolo ngeke yenzeke leyo nto ngeke yabo leyo nto into engeke yenzeke le ngiyakutshela ke mina yazini into angikweleta imali avela ngikweleta okay uphinda futhi uyangikweleta engazange imali nje wahambe serentile noma wahamba wona kumdidi wadla imali nendoda yabona ima uzongilethela lezo zinwele yes Odayile. uzongilethela lezo zinwele beka inwele lapho uzongilethela lezo zinwele wena sehlale phansi sisi ngihlale lani Sehlale yazi phansi. wena unawo lento okufuna ukungihlalisa phansi wena okay lalela oh imina lo mthatha kancane sisi imina lo mthatha kancane sisi uyazini hayi cha niyajwayelana lalela ngiyakusola mhlawumbe nawe hlala waseswatini hlala la ajwayelana beswati lawa lalela Nina nikakushayo. sisi wesisi engizokubulala ngenduku yangizwa wobiza ugogo wakho lalela wesisi angibhenywa mina yangizwa ukuthi ngithini angiyona mina insangu angibhenywa mina yezwa ngiyakutshela sisi ungazongibhedela ambuyisele uzongibhedela ngekho la sisi I-TV, ifriji, wardrobe, nempahla zokugqoka Okay. ingane yakho leyashiwa uyise. usho muphi babani lo wawulokhu umsinekela wena nja ulokhu Ubani? umfuna No. lo ulokhu umsinekela lokhu Sisi. umfuna la ucabanga Sisi. ukuthi ngangingaboni Sisi. ucabanga ukuthi ngislim kade Imali. wena ngangikubuka wena vele kade wena ufuna ukungikhipha ngomnyango wena Ingakhuluma kakhulu nesiphethe too much. ngeke zisebenze ngisho umuthi wangakini Indoda ifunele ngqondo. Eswatini, ngeke Hayi zisebenze umuntu ophethe too much. Ya, yini into esesidinga ke manje into ikasisi sisi angithi uthe ifridge alikho iwardrobe ayikho Yebo. and umbhede lo Awazi. yawazi lona Ngiyawazi lo. okay sicela ukuthi ke sisike ngoba manje izinto zasisazikho angithi imali usuyifake beze ikhwaxa zakho so into ke sesidinga manje ukuthi
uma uhluleka ukhipha iy'mpahla zasisi kuzomele sithathe something kuwena, sithathe something endlini yakho ukuze uma usubuyisa izinto zikasisi uma usubuyelwa into zakho nawe. And asikunceki. Lalela wena Mpandlana. Uzongilalela yezani. Wena ngenkathi efika lo wamqukulisile yena efika ngoba mina ngiqala ukubona namhlanje. Wena yini okwenza ucabanga ukuthi wena usunegunya lokuzothatha la? Ima ke wena ngithi yini ususamandleni wokuzothatha wena? Wena ube nalo igunya wagcina ngokuba isikhondla khondla yezwa. Uyogcina ngalokho, wagcina ngokufutheka. Uyangizwa ni? Ayizukusebenza ke leyo nto. Izosebenza. Ucabanga ukuthi uyapi? Ucabanga ukuthi uyapi? Ucabanga ukuthi uyapi? Ucabanga ukuthi uyapi ngimabelani? Yayi, ngimabelani. Yini? Ngimabelani. Sisi. Yabani? Yabani? Yana phela kwangwena le. Yana matimba. Hey. Yaya wena yaya. Khipha impahla zakho. Amadoda akho vani yana into abayishosile le. Leza usephekile. Okay. Woza mfethu. Yena. Yewena mbali. Uzothola khona yakizi ukuthi ngithini. Usazobuya, uzobuya. Ngivuleleni la. Vulani la. Evula la shit. Okay. Ngivuleleni la. Sambe. Yanina. Embali kwakho yini la. Ikwakho. Yo, ima ke sisi. Yini la? Okay. Uthatha ifoni. Thatha la. Naye. Ngathi right. Shiyele. Yeah, sure, mphatha cash. Thatha le izinto zakho. Isikhwama. Akhuleke sisi sozivala. Yabo nje. Uzoyikhipha le mali yakho la. Thatha la. Okay. Thatha la. Okay. Uzoyikhipha izinto zakho sisi asambeni. Dawuthi isikhwama lesi. Dot. Thatha la. Ya, ibuphuma. Sambe. Hayi. Sesiyokubona ikhosas. Sala. Wamali wena. Wamali. Wamali. Yewena masiveswathi. Okay. Noma nangu mfowethu. Sothi mase sihambile usuyomvulela usisi la. Okay. Uyoyibonela nawe ukuthi wenze njani. Yewe, ngizayibonela ukukhilela la. Yini wabhikiyela? Hambeni. Ehe, sesihambile ke saya kolanda into zami, zangayithola. Ngase ke imali yakhe ngamnika, ngathatha le into zakhe lezi ukuze naye abuyise into zami. Mangabe kusho ukuthi into zami akayibuyisi futhi, dophinde ngicela behlelo baphinde bangiphezele sihambe solanda ezinye ngoba akafuni into zami.